More than 30. Ngiboshela matalaga achuzi, ngiboshela matalaga fantuka, ngiboshela matalaga achuzi, ngiboshela matalaga fantu, engithi ngiboshiwe ngisejele, engithi ngiboshiwe ngisejele. Ngiboshela matalaga achuzi, ngiboshela matalaga fantuka, ngiboshela matalaga achuzi, ngiboshela matalaga fantuka. Ithi ngikubeka ukuthi kufike njani ngilana phakathi, akusoze kwabalula ntwana kusiza ukufela phakathi. Bengi-out estoti ishe ngiminyana ngomphakathi, la ngijikela ikasi ufuna ungibona ngifela phakathi. Ngisolu SK uyena ungifake kule nkinga, wanginikeza insimbi wathi phanda vayo uyophanda, ukhombi kwasanda ubamba imali ubuyisa umnandi, sonke siyaphanda. Washuza Mike seyafakaza nami ngahlanyaza, bade lami ngasho ngigcwala istrati, umdala owumncane uyicherry oyi-out lapho ngikhuthuza kwasana. Awukhipha imali akusheshe ungazongihlanyisa amadala, nithi crime ayikhokheli namhlanje kuzomela nikhokhele. Ngiboshela matalaga achuzi, ngiboshela matalaga fantuka, ngiboshela matalaga achuzi, ngiboshela matalaga fantu, engithi ngiboshiwe ngisejele, ngiboshiwe ngisejele. Ngiboshela matalaga achuzi, ngiboshela matalaga fantuka, ngiboshela matalaga achuzi, ngiboshela matalaga fantuka. Imino SK ikaslam ihlukumezile, shaya 6-7 zonke izinje ejardini. Asifuna ukubona umuntu estradini uzoduma kanjini, awukwazi ukujiva bese usithola usejayivini. Sihlanyisa ngensimbi masiphethe uzogijima, sifuna imali madala ekhopra mayingavuka lezo khafuna amabullet. Ngi-out yaselokishini phela uBig D ungisayinile, ngi-out yasestocksini bafuna i-storyline bese ngibahlaba nge-action. Bathi isukile mina ngiqala imission esani ngaflopa, nami ngisathi ngibamba ikhona kwavela iveni yabohata, bathi izandla emoyeni bathi uboshiwe papasi. Ngiboshela matalaga achuzi, ngiboshela matalaga fantuka, ngiboshela matalaga achuzi, ngiboshela matalaga fantu, engithi ngiboshiwe ngisejele.